phezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu sizidlulile kule nkonzo. Sengikhohle ukuphuma novulile amanzi. Uma ngakhohle. Siyambonga uNkulunkulu sizoqhubeka nenkonzo yesidlo. Angisezozama ungachithi isikhathi ngizofunda nje izwi lenkosi bese ngixoxe indaba yami emva lokho bese ngena kwisidlo. Ngeke ngisenze okuningi ngoba kufanele kuhanjwe isikhathi sesilimele sesinje. Uthe umama izolo sidliwe yenye into asazi ukuthi umbuzo ngeke kuye ngasese mhlawumbe uzomtshela. Matthew 26 sofunda verse 26 egameni likaJesu. Ngoba besibreake kanje nami ngingale uhluphuleka. Ngicela ukuthi ngikhuleke. Baba ongcwele, babolukileyo, uNkulunkulu wethu onomusa onesihawu. Wasihawukela singakafiki kulo mhlaba. Lahlatshwa iwundlu kwelika moya. Wasilungiselela Nkosi ifa umhlaba ungakasebenzi. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyacela ke namanje Nkosi ukuthi uqhubeke nathi kule nkonzo yesidlo, ukhulume ngomoya wakho ongcwele. Ukuba Nkosi kungabi noma ubani ozodla lesi sidlo, kodwa kube yiloyo ofanelekile. Ngiyakhuleka ngicela uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizovula izwi lenkosi Matthew chapter 26 alukufunda kuyo verse 26 sisiya kwabaseKorinte oqala. Besadla uJesu wathabathi isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe. Wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethabathi isitsha wabonga wabanika wathi phuzani lonke kuso. Verse number 28 ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Verse number 29 kepha ngithi kini kusukela manje angisayukuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisihla embusweni kaBaba. Ngithenge ngeke ngisho lutho ngezwe ukuthi ngiyalingeka ukusho lutho. Ikhokizi lenkosi lithi mawushinto uyidini. Kuthenza uxoxa indaba yakho. Basekorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Basekorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Ufundeka kanje ke. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona. Ukuthi inkosi uJesu ngaloko busuku akhashelwa ngabo wathabathi isinkwa. Wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe mina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esihle egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Verse number 26. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi izifike. Ngakho ke ilona loyodla lesinkwa phuze lesitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisisi khona ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Verse number 29 ngokubodlayo aphuze uzidlela azikhuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Verse 8 ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayiwahlulelwa. Kepha nxa sahlulelwa siyayalwa inkosi ukuze singalahlwa kanye neso. Ngakho ke bazalwane bami nxa nibuthana kuba nidle anolindana. uNkulunkulu akubusise ukufundwa kwezwi lakhe. Verse 30 ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele.
Isidlo senkosi senza umuntu abe buthakathaka. Abanye abantu bayagula emzimbeni badla isidlo senkosi bengazivumeli izono zabo. Badla isidlo senkosi kunesono umuntu asikhumbulayo. Sabathe siyakhuleka, uyathandaza uRoma 10:9, kunhlanga zimuka nomoya ngoba wadla isidlo engekho ngcwele. Kuthiwa ke babuthakathaka. Abanye ke bayagula. Mina ngiphambanisa lokuthakathaka okusho la, ukuthakathaka bukamoya, ngokugula kuyaqhamuka. Ukuthakathaka bukamoya ufunda iBhayibheli wozela ulalo usafunda iBhayibheli. Uthandaze uzumeke uphaphama uguqile. Ngesinye isikhathi awazi ukuthi ulale nini. Kanti ingoba usubuthakathaka wadla isidlo endaweni ethize kungafanele. Sengisithazile ke ngokugula, abanye bayagula ngenxa yokudla isidlo. Abanye ke balele kusho ukuthi bafile, siyabulala isidlo senkosi. Ngithele ngizomxoxela le ndaba ngizoshumayela, iyona ezoshumayela. Ngake ngayixoxa bayayazi abanye, kodwa funa sivuselele ngoba ngisashumayelile ngesidlo, kodwa kufuneka wazi ukuthi wenzani. Ngelinye ilanga ngisanda ukuqala umsebenzi wenkosi, ngathandaza njengomfundisi wayengafuni ukwenza izinto ezingalungile, efuna ukwenza sure ukuthi ngisahamba ngokufisa kaNkulunkulu. Ngathi inkosi ngicela ungibonise ukuthi leli bandla othe angikwakhele lona liyafana yini nelaqala laseJerusalem, Izenzo chapter 2. Ngathandaza-ke njengoba sesithandaze sonke bese siyakhohlwa. Kwadlula, angikwazi ukukhumbula kwadlula isikhathi esingakanani. Kodwa ngelinye ilanga-ke kwafika insizwa nentombi la sasimisa itende bazokhonza nathi. Emva kwenkonzo basebezwa bezohlambulula ukuthi cha thina sihlezi ndawo yesikipitini asishadile. Thina khona kwenzelani lokho bantu abami? Hayi manje imali yokushada ivuka. Bayingavumi phela kufuneka nihlukane. Umunye ayekubo kuya ngokuthi nihlezi kwabani. Mawukuthi umfana uhlezi ekhweni lakho ungwambekile. Kungenjalo ambanicela abazali benu. Bayazi abazali bethu inkipitile, yebo bayazi. Ngoba bonakele nalabazali bethu banamhlanje. Bayathula nje ingane esikipiti. Ngathambani ke arrange nabo ngokuthi bahambe neyobhala enkantolo. Ngoba wonke uhulumeni ubekuNkulunkulu lisho njalo izwi lenkosi kwabaseRoma, cabanga ukuthi u13. So ke uNkulunkulu uyawamkela umshado oshadwe ongafesi. Ake sahlukana kanjalo ke nabo. Kwadlula amasonto ambalwa babuya la enkonzweni. Bakuthi impela nje bakuthi cishe ngayisho indawo angiyeke ngoba ngigijima nabo YouTube bazoyibona, kodwa ayiwona amanga ngcono bazibonele bangathi ngashumayela ngabo ngoba vele ngishumayela ngabo. Into eyenzeka-ke babuya baqondana nosuku lwesidlo, bashumayela isidlo ngiyasishumayelela. Batshelile nabafundisi emabhrentshini ukuthi uma ungasishumayeleli isidlo ngecala kuNkulunkulu, uma kudle umuntu isidlo kungafanele ngoba wena ukhuluma. Ngoba kufanele umuntu adle isidlo azi ukuthi wenzani, njengoba sizosidla nje nasi isidlo. Emva kwalokho bafika-ke ngashumayela ngaqeda ngabiza abantu bazodla isidlo. Hhayi-ke beza futhi nabo angibaxwayanga ngoba nginalo ilungelo lokuthi ngithi usibanibani awukwazi ukuzala ingani wena ugibhitile ngoba ngibadla noma sebehlukenile. Badla nabo isidlo kwadlula aphuma inkonzo. The following Sunday sasiyokhuleka, sasinogogo sasiyangidala ekuseni somenzela inkhuleko ngo-8 aphuma size la enkonzweni. Ngithe ngisagqoka-ke ekhaya lwangena ucingo, malingena ucingo awulensizwa le ayingiphenduli. Hawu baba manje sinenkinga la useshonile usibanibani. Uvele wakushona ulimi phakathi ngathi ngiyadonsa lolu limo, hayi wavele wathula. Sekugcwele abantu nje la. Sengithi angikuthinte baba sicela ukukhuleka. Ngithuke nami ngikhuleka. Ngathi ngisathi ngiyaqala nje ngiyamkhulekela, wakhuluma izwi elikhulu kodwa lazizwa mina ngeke. Lathi umkhulekeli imini engimbulela udle isidlo ngesonto elidlule esahleze ngipitweni
ngakho musuku umkhulekele ngoba kuzofanele ngilenze izwi lakho ngase ngiyawugoqa umkhuleko ukuthi indoda ingaboni ukuthi hayi sekukhona ongapheki kwami sekukhuluma ungivale emkhulekweni awuvale umkhuleko ngathi ayi indoda sithemba uNkulunkulu uma ethanda uzomvusa ngase ngihlala phezu kombhede ngabuka udonga wena wabukoza indaba kaHezekiya wathi kwabheka odongweni wakhala wathi uNkulunkulu akawukhumbule nami ngabheka odongweni ngiwavalanga ngamehlo engqondo ngambona uJesu phambi kwami ngathi Nkosi ngiyacela wenzele igama lakho kuthiwa lapha abantu bagcwele sekuzwakele ukuthi bafonele mina ake wenzele igama lakho nje umvuse aphile umnikele enye ithuba ngizohamba ngobatshela ukuthi wena obabulele ngoba badle isidlo besikipitini ayike angishongo no amen ngoba ngangikhuluma naye nje ngqo kodwa ngingamboni ngimbona ngamehlo engqondo ngaqhubeka ngaqoqa uma ngathi mangipaka la kunabazalwane ababeklina lofana bathathe ngihambe nawo wathi mangipaka la bakhala ucingo hayi ngipaka mangilibamba ndoda excited hey baba ngeke ukhona uNkulunkulu wenzeni ngithi mina wenzeni usevukile bagijima into eyodwa kimi ngafuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uphendula ingxoxo noma uphendula umkhuleko awuvala wathi ngamkhulekela ngathi mina uvuke emva kwesikhathi esinganani ngathi hayi mhlawumbe 10 minutes ngase ngibona ukuthi uNkulunkulu uphendula into ebesixoxa nayo ngathi hayi kulungile siyambonga uNkulunkulu ngazi uma ngathandaza ngibonga noma ngithandazana bafika abazalwane sahamba senze inkonzo ngakhohlwa naba ngibatshelanga ngakhohlwa kwavela kwakususa nje uNkulunkulu eqondweni often get excited ngafika la enkonzweni ngabamba inkonzo lutho ngisakhumbula yazi ngikhohlwe kwangempela siqala iviki lihambe ngolesine ngangikhumbula kahle ihlezi emotweni ngilalela ududuzanani ikhwezi vele ikhulumiswa nathi uNkulunkulu wathi mangimvusile uzohamba uyomtshela ukuthi mina ngimbulalele usuyile na Nkosi ngakayigaxolisa athi-ke njengamanje ngehle emotweni ngahamba ngaqala ngimfonela lo mfana ngathi ngiyeza lapho manje ngahamba ngaqoka ngaqetha athi iBhayibheli lami ngashona khona mangifika sekugcwele abantu manje labantu ndoda hayi ngatshela ukuthi kuzomfundisa uzosenzela inkonzo ngishilo ukuthi ngizokwenza inkonzo abantu-ke banjalo ngaqala ngathandaza Nkosi ngicela ungiphize wanginika ngashumayela ngaqeda ngathi mangiqeda ngisekhona phambili ngathi ngicela ukubona nina nobabili arejana indlu saphuma sayakhona ngabatshela-ke indaba ukuthi-ke lokho kwenzekile ingoba nina ngisagibhitile ngidle isidlo ukuthi uNkulunkulu angitshele angazi uma bafika ingane emva kwalokho banyamalala nomphela angikho-ke kakhulu lapho nje uNkulunkulu esengikhumbuza wathi angithi wena wathi ufuna ukubona ukuthi leli bandla liyafana nelezenzo chapter 2 wathi angithi uAnaniya noSafira bahamba bayokhohlisa uPetro bafa nalabo bafikile bakukhohlisa badla isidlo yikho efile lo sutheka ngimvusele so-ke ngifuna ukusho-ke bazalwane isidlo siya ngokuthi siseva ubani masiseva umuntu ongengcwele asiyona ingozi kodwa masiseva umuntu ongcwele esisevela ongengcwele kungenzeka kodwa kwalezi zinto ezintathu verse 30 ngenxa lokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka abanye bayagula abaningana sebefika ngaleyo so-ke ngifuna wazi ukuthi uma usentabeni yendlu kaJehova usebandleni elikhethwe uNkulunkulu elakhiwe uyena elifana ncane ishi uma ngekona ukuthi selingaphezulu kwelezenzo chapter 2 kwehlumo yongcwele ngakho-ke ngithanda ngizoshumayela ngizoxoxa le ndaba sesoqala sidla isidlo zihlolisise ungabi necala lomzimba negazi likaJesu ngoba uzohlanzwa likabani uma usunecala na lisho njalo izwi leNkosi from verse 27 ngakho-ke ilona loyodla lesimo aphuze lesitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi kodwa umuntu akazihlolisise khona akadle lesiko aphuze lesitsha
ngokukondlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisa umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana abalele. Kepha uma besizahlulela thina besingayiwahlulelwa inkosi. Hlukana-ke nokunaka umngani wami uzothini ungasasidli isidlo. Akukho nezwini angaze ngikubone ukuthi umuntu akangene ezulwini ngoba akasidanga isidlo. Kodwa umuntu akangene ezulwini uma edla isidlo engekho ngcwele. Siyahambisana bazalwane, ngikulekelele isidlo singene enkonzweni yesidlo. Baba olungileyo, Baba ongcwele, sengikukhulumile othema ngikusho. Ngomoya wakho ingcwele kucacise kangcono kulona loyo. Ngoba mhlawumbe yena ngeke asawuthola umusa wokukhulekelwa athola ithuba lesibili lokuphila. Mhlawumbe useyofa ngabe savuka njengo-Ananiya noSafira bafa abaphindanga bavuka. Ngakho-ke Nkosi ngiyakhuleka ngiyacela ukuba kube lona lo yazihlolisise abone ukuthi kufanele yini. Uconfirm enhlizweni yakhe ukuthi kufanele yini. Ngoba kusiwona umdlalo lo. Umefa ngenxa yokuthi akathembekile esihogweni. Uyasisheshisa isihogo sakhe kanti ube nethuba lokuzingcwelisa. Kusisake Nkosi lesisidlo ngiyakhuleka egameni leNkosi uJesu. Ngoba usahamba emhlabeni ithizwi lakho wasithabatha. Wathabatha isinkwa, wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wakho onikelelwe thina. Waphinde wathabatha isitsha, wabonga wathi lokhu kuyigazi lakho lesivumelwano esisha ukukuthethelelwa kwezono. Lokhu-ke ngikubambile manje. Ngiyacela Nkosi ubusise lesi sinkwa sibe umzimba wakho naleli wayini libe igazi lakho kusukela manje. Siyakhuleka egameni leNkosi uJesu njengoba usithembisile John 14:14. Wathi konke sikucelayo egameni lakho uzosenzela. Siyabonga nangale nkonzo, siyabonga inkonzo yombhapatiso, siyabonga ngakho konke osenzela khona okuhle uJesu Kristu inkosi. Amen. Angicele sesiqalekela ngomama bethu. Ngicabanga ukuthi i-video yethu sesingayivala manje. Sesingayivala i-video yethu.